Selehlula ukuphola-ke leli nxeba. Mangena ngeke kawubhale inkondlo ndoda. Sekuphenduka indawo yokudlalela kweyami inhliziyo. Bonke-ke bafundela ngami, ngiyinkundla emagwadugwada, angisalazi uthando. Inhliziyo yami imanxebanxeba, wasala usuphuka-ke inhliziyo ungasafundanga ngothando. Selehlula ukuphola-ke leli nxeba, selize lagqubhuka ubomvu. Nanoma ngizama ukulelapha ngeke ngibabona bengcono benze okufanayo. Igazi selaphenduka ihluli imbilapha echopheni enhliziyo sengaphilela ukulila mihla namalanga. Ubuhlungu benhliziyo sekwabe inhlala yenzeka. Mihla namalanga kulukhuli ngiyakhala nginesibibithwano ngiyakhala ngiyalila sebeze bacathi ngiyalilizela. Xola-ke inhliziyo yami ungabe usakhala. Eyakho indaba sesoyibhala emabhukwini omlando sengidabukela amagwaba bechobana soze sayixoxela ngoba eyakho uyehlule. Inhliziyo yami iduduzeka sekuze kwaphela usawoti ezinyembezini imvula kazamcolo sengalila.